ngiphinde kubingelele imbukeli wethu omuhle futhi othandekayo kwi-channel yethu laphana igama with Prince Bheki umndeni kaZulu. Ungakhohlwa ukushare, ulike, comment, usubscribe ukuze onke amavidiyo esiwasendayo uwathole. Namuhla ke ngithe angizochaza ngodaba lomuntu okufanele eshisa impepho noma umuntu oshisa impepho. Ngiyazi siyazi sonke kodwa ngiyakukhumbuza. Umuntu oshisa impepho ekhayeni ubaba wala ekhaya. Shuthi uyena umuntu okumele eshisa impepho, ubaba womuzi wala ekhaya. Ngoba uma senaye ekhulile, ngokwesilungu sibiza ngokuretire, uthatha umhlala phansi mase yakhomba ukuthi la ey'nganeni zami ubani ongayishisa. Ngokujwayelekile kuye kube oyekhomba omdala, kuyenzeka ukuthola ukuthi omdala kanti akayinaki izinto mase ekhomba omncane. Abantu abaningi-ke bayakhala-ke ukuthi mase singenaye ubaba, ikakhulukazi abantu besifazane. Umuntu wesifazane-ke cha, akavumelekile ngokwesiko lethu, akavumelekile ukushisa impepho, kodwa ishiswa umuntu wesilisa. Kodwa bayama nje beme lapho ohlangothini labo nabo kathi kushiswa impepho. Yini umuntu wesifazane engavumelekile ukushisa impepho? Angithi umuntu wesifazane ubuye emukele imimoya engesiye yala ekhaya, njengokuthi ethandane nomunye umuntu. Kathi lo muntu ethandana naye ufaka ingane esiswini sakhe. Manje-ke akasesuye kwala ekhaya, usephethe umthwalo ongesiwo wala ekhaya. Ma esondela laphana eduze kwempepho, labana basekhaya bakulo muzi sebezobuka kanjani manje sekusondela abantu abawu-2 ngoba unomuntu ongesiwe wala ekhaya. Ileso sizathu enginaso esenza ukuthi engayishisi impepho. Kodwa abantu besifazane bayakhala ukuthi mase singenamuntu-ke. Ngesikhathi-ke edlule abantu bakithi baqhamuka neplani yokuthi okungcono ucele usibongo ufanana. Ngithi-ke mina-ke nakhu-ke phela-ke lento yokushisa impepho iyimfihlo. Ngifuna ukwenza into eyi-sacred engingafuni yaziwe umuntu. Manje senizotshela umuntu iy'mfihlo zenu. Into engiyishoyo manje, umuntu wesifazane naye ngisho mina kulungile naye akayishisi, kodwa kufuneke ehambe uhambo oluthize lokuzila. Ezileni na, ngaba ukuthi engalali nomuntu wesifazane, nomuntu wesilisa isikhathi nje esithe mhlawumbe kungaphe kwa-3 days, futhi ey'qoqe kube nezinto ey'thize angazi ukuy'sebenzisa ukudla okuthize okumenza umzimba wakhe ube ntekenteke. Ngeke ngikuchazele ngoba kuningi kakhulu. Mase eyayishisa ngoba ovumelekile ukuyishisa wesifazane la ekhaya ugogo wala ekhaya osemdala kunabo bonke. Yena-ke lo uvumelekile ngoba vese akasalali namuntu futhi akasayi ey'nsukwini. Lo wala ekhaya funeka engayi ey'nsukwini ezile, okanye kuthathwe umuntu ongakabi naye umntwana, ongakatholi umntwana ngaphandle. Ngeke sisho ukuthi ongalaleli namuntu ngoba kukancane kwenzeke nje. Niy'khethele nina la ekhaya, ni-avoid-ani ukuthatha iy'mfihlo zala ekhaya niyotshela omunye umuntu wangaphandle. Ngiyabakhulula mina abantu besifazane, hhayi abayishise manje nabo. Ngeke uthathe iy'mfihlo zakini unikeze omunye umuntu, abayishise. Uma ngabe ubaba-ke esaphila kodwa uyena-ke oy'khethelayo ukuthi ubaba. Ngiyeke ngiboneke abafowethu esegeva ethi uyena omdala, uyena oshisa impepho. Ubaba uma ey'thandela ukukhetha umagcini ayikho inkinga. Kodwa uma kungasekho umndeni nje ngoba abantu besifazane bacindezeleke kakhulu, cha, abayishise kodwa bey'fundise ukuthi bezile ukuze behloniphe. Futhi-ke ekulindeleke lowo muntu wesifazane ukuthi kungenzeka engabe esagana ngoba useqhakele abantu bala ekhaya. Uma ngabe esehambe eyogana phela angithi bazobe sebehamba naye. Yikho-ke sekuzoqhamuka lento yokuthi kuthiwe hhayi abadala abekho lana bangaphandle, kanti nani kumuntu wesifazane washisa impepho noma yena wakhetha ukushisa impepho. Uma seyogana sehamba nabo. Siyabonga.